Exe sharp kuze bafowethu. I think ngishaya kahle intro yami. Exe sharp kuze bafowethu. It's your boy Nkosi the King and I'm back here again with another video. So bafowethu, lana I was just sharing documentary nyana just for nina, you know. I don't know mhlawumbe uthi video yokuqala le if I'm not mistaken. So yeah guys, i-food video iyeza. I-food video yeza lapho nizobona khona ukuthi ngisipusha kanjani nesibani. If you are new to the channel, please make sure you like, comment and share, subscribe. Yo, ngiyagula guys, ayikho mnandi bafowethu, ayikho mjojo, but yeah, watch until the end of this documentary video. Thank you and thank you. Keep on subscribing. Thank you. Ngiyabona subscribe guys. Okay, sharp. Ngithingele ukuthi inspire too and just let you guys and watch the video until the end. Thank you. Yes, the full video ne. Sharp. Ngathi azokuthindana ithi ngishaya like izithombe ezifyunyana ngithona. Ngishaya just izithombe ezifyunyana. But nakhona guys ngishaya izithombe ngicamera yevideo ngathi ayokuthini angeke. No. Mina lo senginukela inyama eking ngaphandle ngathi ngithi ngena ngaphakathi nje Nkosi yami. Ngizwe inyama iyashunqatha. Ithi ngishuthe nje, ngishuthe ngiyathemba ukuthi ngizothola uphisi. Nabo sebayacula sebathi yini kusekhaya. Vele kusekhaya la. Ngibona ngenyama ukuthi kusekhaya la. Yey. Ke kusasenjalo ekhaya ngamuza uma sisa athi awufuni e1 ngikubambe nje ngento e1 khona uzothi nje zikiziki kancane kanti ngathi hey mangiqeda la ukhamera mangiqeda Ibhale boys nike engaphandle ke manje ngithi awe ngishuthe nje ujuice wabantwana ngibheke ukuthi abawufakanga yini uzikiziki hayi phela angifuni mina ukubona abantwana sebashaya idebe zomshado la. Back to emotweni namajita ebhuthini uyabona manje sesikhipha manje ama flat light what whatever zonke bonke zona lezo enganazo nami samele ukuthi ngifunde sesiyakhinika ke manje ngiyadlala kahle singakhiniki sesikhipha manje ama flash manje sekuyaduma ke manje sesiyolanda manje uMrs Party guys qhakelanda umuntu nangakhe angengitshele manje sizobona phambili ekhekheni ukuthi ikhekhe lithini. Alright, sesigibela ama stepis manje yo guess what bafowethu uNkosi the King ushiye ibattery echargeni. Damn it. But guys lento iyayenzakala yazi. Okay, sharp ngigijime ngiphume ngisivinini ngo220 hey ngenye isivinini esibhlungu kabi nali battery ngalidoba back to endlini. Yes sengiyabhizi manje lapha ngiyasheka manje ngiyasikhurfa manje izinto bamele mina manje phakathi inside no enhle kushuthi manje ngiyasikhurfa icamera ibheke phansi ngisalungisa istand enhle isiphithiphithi me guys into engizoyibona but yazi ukuthini ngizozama ukuthi umngane wami mhlamba ngiphosele i-full video or mhlamba I don't know kuzenzakalani but njengoba mina ngisanibonisa i-documentary yami hayi leli camera oshimile yazi lengimangaze in trouble I don't know ukuthi ngizothini. Back to ngaphandle sengishutha abantwana ke manje laphana ubhuti Nkosi the King ushutha abantwana ngithi ngibabambe nje ngevideo nyana nje babe khona nabo bazibone ngeminye iminyaka ezayo bazibone ukuthi bona bebahleli kanjani. Hayi mina lona ke sengishutha untombazane onosisi wakho omncane laphana guys. Yo angeke nibelieve ukuthi lo muntu abamenzela iparty abamenzela yes ngathi manje umuntu ona 8 okay not ona 18 ngathi mhlawumbe umuntu ona 12 or ona 10. Just imagine ukuthi mangabe na 10 bazomshayela igigi lo muntu kuzoba i6 to 6 akulalwa abantu banemali la ngaphandle. Thank you for watching this video until the end bafowethu. No this documentary until the end fanele ngiyele ukuthi yazi angijwayele ngisho i-documentary bafowethu sengizoqala manje ngisho i-documentary I think fanele ngisho ukuthi thank you for watching until the end. Please make sure you like and comment and share, subscribe bafowethu sengizoqalela ngisho ama-documentary. Le video lena izophuma Friday le izophuma Friday and then i-full video ye-documentary yami izophuma Friday. Shuthi maqeda kuphuma lena 1 hour later bese ngena le
yangimthola bese nibukela full. Thank you bafethu, support Nkosi the King.